Sibingelele sikwamukele ezindabeni zehora lesikhombisa kusihlwa. Lezi ndaba nizifundelwa unkosazana wakodambuza Magubha nazo ezinohlonze kusihlwa nje. Come to America, yes, for opportunity and stuff, but my main goal is I'm always going back home, and so in me going back home, I would like to have a voice and a say in what I'm going back and the issues that I'm going back to. Ziphume ngobuningi izakhamuzi zakuleli ezizinze kwamanye amazwe njengoba bekuyimpela sonto yokuvota kanti ukuvota kuzovalwa ngehora lesishagalolunye eLondon. We have proven during the week that the ANC leadership has been here that the people of KZN love the ANC. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uphothule umkhankaso wakhe weqembu esifundazweni KwaZulu-Natal namhlanje. Ikhomishana yezokhetho ezimele kuleli IEC izwakalise ukubonga kubantu baseNingizimu Afrika ababe yingxenye yokuvota okukhethekile kwamanye amazwe. Ukuvota okukhethekile kwenzelwe uqinisekisa ukuthi wonke umuntu wakuleli uyanikezwa ithuba lokubamba iqhaza ohlelweni lwentando yabantu. Bekuheleza umoya wenjabulo ngesikhathi abantu bakuleli bethola ithuba lokuvotela amaqembu abawathandayo okhethweni lukazwelonke. Izinkulungwane zabavoti zifike ngaphambi kwesikhathi esikhungweni sokuvota eTrafalgar Square edolobheni iLondon kwelamangisi. Lesi isiteshi saseNingizimu Afrika sokuvota esikhulukazi kunazo zonke emazweni aphesheya. Kusenjalo ukuvota kuqhubekile nakwezinye izindawo eMelika izolo. To America, yes, for opportunity and stuff, but my main goal is I'm always going back home, and so in me going back home, I would like to have a voice and a say in what I'm going back and the issues that I'm going back to. So I need to have a country that I believe can go forward and move forward, and having my voice and coming out here to vote is signifying that. It's important as South Africans across the world to vote and say what we want. Are there any particular issues that are burning for you that are pertinent to why you came out today? I think just the safety and security in the country is the biggest thing for me. I have 3 girls and I live in New York, and when I go back, it's important for me to feel safe and to be secure. We face a lot of issues in South Africa, so I mean, to begin with, there's this new Healthcare Act that's been put into place, from what I understand, and yeah, we just need to make a change. There's corruption at the forefront of everything in South Africa, so yeah, we're out here trying to make a difference, cast our vote, and see. Hopefully, there's something that happens, but I highly doubt it. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi umbuthano siyanqoba ozoba senkundleni yezemidlalo iFNB eGoli ngempela sonto ezayo kuzoba yiwona umbuthano omkhulu kunayo yonke imbuthano. Umengameli we-ANC ukusho lokhu ngalesikhathi esonga umkhankaso wakhe esifundazweni iKwaZulu-Natal njengoba ephinde wavakashela nenkosi Lucas Mthandeni Shezi. The mic is yours. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi sekusemome ukunqoba lokho ukusho ngenkathi ephothula umkhankaso wakhe esifundazweni iKwaZulu-Natal. Uthi bagxile ekutheni kuthole abantu abaningi abazovotela iqembu ukuze iqembu lizonqoba kahle kakhulu. ANC izophinde ibe nombuthano wayo isiyanqoba enkundleni yezemidlalo iFNB lapho izobe ibheke khona ukugcwalisa inkundla ngabantu abayizinkulungwane eziyishagalolunye ngenhloso yokukhomba umkhombandlela wayo okuya okhethweni. Siyanqoba rally is going to be a massive rally. It's going to be big. We're going to have many of our members as well as supporters coming to the Siyanqoba rally. uRamaphosa uthi abantu basesifundazweni iKwaZulu-Natal bakhombise ukuthi bayayithanda iANC. Umongameli weANC ubehola umkhankaso weqembu kuso lesi sifundazwe kusukela ngoLwesihlanu. To the people here in KZN is we have proven during the week that the ANC leadership has been here that the people of KZN love the ANC. Inkosi uShozi emva kokupha umongameli weANC inkunzi utshele abantu bavotele iANC. Ngimfisela inhlanhla. Inkosi imbusise.
nimvoteleke. Umengameli we-ANC uzophothula umkhankaso wakhe ngesonto elizayo eFree State, eMpumalanga, eNorthwest kanye naseGauteng. Ngingusamkele Maseko, ngibele izindaba ze-SABC kwaNdengezi. Obengumholi we-MK Party uJabulani Khumalo sanda kuxoshwa eqenjini osethatha isinqumo sokunikela enkantolo yezekhothe ngenhloso yokuzama ukuthi kuphoqelelwe i-ISC ngokuthi ihoxise igama lika Jacob Zuma okunguye osebhaliswe phansi njengomholi weqembu. Ukhumalo kunguyena owabhalisa ku-IEC leli qembu usefuna ukuthi ikhomishana yokhetho ibuyisele eceleni ukuhlonza kukaZuma njengomholi we-MK bese kufakwa igama lakhe kwesokuhola umkhonto wesizwe. Ngasekuqaleni kwalenyanga uKhumalo wabhalela i-IEC efuna ukuthi yesule uZuma ohlwini lwabazothunyelwa eParliament emva kokhetho. Nokho ikhomishana yokhetho yazihlangula ngelokuthi ayingene ezindabeni zangaphakathi zamaqembu. uKhumalo ufuna ukuthi udaba lwakhe lulalelwe esigcawini sezokhetho ngoLwesibili. Iphindi likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile uhlanganyele nabaholi bezonkolo emkhulekweni kazwelonke ukuyokhulekela ukhetho ukuze luhambe kahle enkonzweni ebibanjwe eSt eGoli. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile uthi African National Congress iyasungulwa ebandleni. Lokhu kusho ngenkathi ekhuluma enkonzweni abehlanganyele kuyo nabaholi bezenkolo ngokuhlukana kwazo njengoba kukhulekelwa ukhetho oluzayo nje. We belong there because the ANC was founded in a church. It was given birth in a church in Mangaung in the Free State in Vaihoek. Given birth by priests, by traditional leaders. Ngokusho kukaMashatile, umengameli waleli qembu oqala uJohn Langalibalele Dube wayengumpristi. Uqhubeke wathi umengameli uCyril Ramaphosa uzobethi ababuyele eGibhithe abafuna ukubuyela khona. President Ramaphosa will then say to all of us on the 25th of May, on the 27, 28, 29, we are beginning to cross. Abafuna ukubuyela eGibhithe bangahamba. Babuyele khona. Ukhetho olukulekelwa ukuthi lihambe kahle luzokuba mhla zingama-29 kwephezulu. Silendo kuhle ngidi ey'ndabeni ze-SABC. I-IFP KwaZulu-Natal ithi ukuphumelela kwayo okhethweni lukazwelonke ozosingathwa mhla zingama-29 kwephezulu kuzobe kuchaza imisebenzi yeqembu eliwenza ezindaweni zasemadolobheni okubalwa kuzo eThekwini kanye noMgungundlovu. I-IFP bibambe umbuthano weqembu enkundleni yezimidlalo iKings Wellington eMlazi. Esokuba undunankulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi abantu bakuleli kufanele bahloniphe usuku lokhetho. Bakhumbula unyaka 1994 kulapho elakuleli lazuza intando yabantu. Athembisa ukuthi leli iqembu lingahlinzeka ngokuningi uma lingahle lithole amandla okubusa. IFP izotshala imali ngokuvala imigodi, ama-potholes phecelezi kweyonke imigwaqo. Bese iqinisekisa ukuthi yonke imigwaqo eyibhuqe emakhaya nasemalokishini ifake itiyela. Siyokwenza thina ukuba singene emandleni. Sizokwakha amabloho okuwela ukuze izingane emayiwela zingamuki nemphakathi ingamuki emakhaya nasemalokishini. Ukubhekana nenkinga yokungabibikho kwamathuba emisebenzi, ukuthuthuka ukusisiza nokuzenzela ngokusebenzisana namabhizinisi aKwaZulu-Natal ukuba sihlinzeke bonke abantu abangasebenzi ngamakhono. Sasikwenza thina lokho saphethe KwaZulu-Natal. Izakhamuzi zizwakalise imizwa yahlukene zibhekise eqenjini IFP. There are so many graduates out there, but there are no job opportunities. It is so sad to see a graduate getting paid $350 after all the effort you put in at school, graduating, late night sleep. But at the end of the day, you just sit there with all your qualification. Nothing is being done. No job opportunities are being created in our country. Ukuza iSouth Africa yonke and njengoba sithembekile and sithembe trust us njengoba sibhaliwe nje neskipa asitshontshe asizona igebengu akukaze usibone ngisho ku TV kuthiwa ngisho inkatha khona imali entshontshile. Leli qembu belikhankasa eMlazi. Sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizophathela udaba oluthi
We are confident that measures that have been put in place are sufficient to ensure that the country's upcoming general elections proceed without any incidents. Uhlaka oludidiyelwe lukazwelonke lwezokuphepha nobunhloli lukhiphe isiqinisekiso sokuthi ukhetho oluzobe lubanjwe ngoLwesithathu oluzayo luzobe luphephile. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena. Udabeni oluphambili besibike ukuthi ziphume ngobuningi izakhamuzi zakuleli ezizinze kwamanye amazwe njengoba bekuyimpela sonto yokuvota kanti ukuvota kuzovalwa ngehora lesishagalolunye eLondon. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzigcine ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Uhlaka oludidiyelwe lukazwelonke lwezokuphepha nezobunhloli lukhiphe isiqinisekiso emini namhlanje sokuthi ukhetho oluzobe lubanjwe ngoLwesithathu oluzayo luzobe luphephile. Usihlalo walolu hlaka iNational Joint Operational and Intelligence Structure uGeneral Tibelo Mosiliki udalule ukuthi azikho izenzo zodlame nobugebengu ezizobekezelelwa ngalesi sikhathi sokhetho. Lolu phiko luyinhlanganisela yinhlaka zezokuphepha liqinisekisa abantu bakulelizwe ukuthi lona lumi ngomumo ukubhekana nodweshu nanoma iziphi idubedube ezingaqhubuka ngosuku lokhetho. You all that maximum deployments and resources have been mobilized to ensure a successful execution of this operational plan. Leli lungu lembokode bomvu lithi sebekhona abakhalelwe amasongo kasigonyela ngamacala ayamene nezokhetho. During the first and the second voter registration weekend, we have seen 50 cases which were reported with 45 persons arrested. Losigaxa amabhande emaphoyiseni wexwayisa abantu ngokufafaza amampunge ngezinto ezithinta ukhetho oluzobanjwa kupheleni kwalenyanga. We strongly condemn the spreading of fake news, unverified information, rumors or threats as this seeks to cause panic and confusion and in some instances incite possible violence. Baqinisekisa ke izakhamuzi zakulelizwe ukuthi zingabi netwetwe noma ingenwa amanzi emadolweni ukhetho oluzobe lingoliphephile futhi oluvikelekile. NguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngikomkhulu ePitoli. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi ukuthuthukiswa kwezimboni uqeda ngonqamlajuqu weminyaka evumela abantu ukuthi bathole imisebenzi unyusa imali yesibonelelo kanye nokuqeda kohlelo kokucisha konga kogesi ikona okuphezulu eqhulwini kuleli qembu. I-ANC bibambe umbuthano eKomane Eastern Cape namhlanje. I-ANC yaqala ngo-1994 ngazibekwa yathi sizawufaka i-social grant asiqalanga izolo lona bona bathi sizayonyusa banyusa ntoni bazi ntoni saqala ngo-1994 ngegrant yokondla abantwana nenkedama uMandela saphila saqala ngo-1994 ufundisa abantwana mahala. Ukhona umntana ongaya esikolweni othi andikwazi uya esikolweni ngenxa yokuthi andinamali akekho. Umholi we-Rise Mzansi uSongezo Zibu wethula amasu okusimamiswa komnotho wezwe kanye nohlelo lokuxazulula kwezinga labantu abangasebenzi njengamaphuzu aseqhulwini abazosebenzela phezukwawo uma bengena eParliament. Uzibu bekhuluma nabalandeli beqembu emkhankasweni wokhetho eRuderport njengoba sekusele izinsuku eziyishumi ngaphambi kokhetho oluzobanjwa ngoLwesithathu oluzayo. Obeqhuba umkhankaso weqembu enkundleni yezemidlalo iRamsek namhlanje utshele abalandeli beRise Mzansi ukuthi uma iqembu lizoba yingxenye kuhulumeni emva kokhetho bazoqinisekisa ukuthi kusungulwa isikhwama semali ebalwa ngamabhiliyoni amarandi okuyiso esizokwazi ukwelekelela ukukhandwa kwamathuba emisebenzi kubantu baseningizimu Afrika. We will do this to begin with by raising 300 billion rand in 3 years through a wealth tax and setting up a national growth fund that will repair our ailing infrastructure
and create jobs at the same time. Leli qembu lifuna nokuthi kuchitshiyelwe nomthetho okuyiwo olawula ezokhetho njengamanje. As soon as we get to Parliament, we will begin advocating for a constitutional amendment to change our electoral system so that at least 50% of elected representatives are directly elected and are accountable to a constituency of voters. Lwezinga lobugebengu obudlangilizweni, iRise Mzansi ithi kungayithatha iminyaka emithathu nje kuphela ukulungisa umonakalo. Rise Mzansi has a new and workable plan to make our criminal justice work. We will reduce the murder rate in 3 years. The experts tell us this is absolutely doable with the right policies and the right leaders of the South African Police Service. Ubuholi beqembu buphothule lo mbuthano ngokwenza izifungo phambi kwabalandeli zokuzibophezela ukuthi bazosebenza ngobuqotho baphinde baphendule kubantu ngokwenqubo yokusebenzela umphakathi. Iqembu iGood limemezele namhlanje ukuthi lizongenela ukhetho lukazwelonke iMdibimunye neNorthern Alliance kanye neCompatriots of South Africa. Lesimemezelo senziwe eGqeberha kanti lesivumelwano sizoqinisekisa ukuthi iGood ithola izihlalo esishayamthetho. You would know that we are also presented in the National Assembly with 2 seats. Now, with the numbers that we'll get and with the support that we'll get, it really guarantees that we would, because in 2019 we got about 4,000 in the Eastern Cape. Now, it guarantees us more than 15,000 votes with this national election that is coming. So that means we have increased our chances of adding or retaining what we have in the National Parliament so that we can have a significant voice both at the national and legislature level. Amanye amalungu omphakathi elokishini iIgageng esifundazweni iNorthwest athanethemba lokuthi iqembu iBuild One South Africa lizozixazulula izinselele zokulethwa kwezidingonqangi uma kwenzeka lithatha izintambo zombuso emva kokhetho lukazwelonke. Umholi waleli qembu uMusi Maimane ubehola umkhankaso wokhetho kule ndawo. uMaimane uqale umkhankaso wakhe ngokuvakashela emgodini omkhulu okubikwa ukuthi wembiwa umasipala wendawo iJB Max Mjondolo yaseGugulethu. Kusolwa ukuthi izingane ezine zaminza kulomgodi eminyakeni emibili edlule emva kwemvula eyayinamandla. Amanye amalungu omphakathi asigxekile isimo sokulethwa kwezidingonqangi kule ndawo. Uthi badinga ukwakhelwa isikole kwazise izingane zabo zihamba ekuseni kusempondo zankomo zibuye emva kwesikhathi. Uthi yena noninakhulu bahlangabezana nezinkinga njengoba bengenazo izindlu zangasese nokwenza ukuthi bagcine sebengenwa amagciwane. Uthembise izakhamuzi ngezinsiza ezingcono uma iqembu lakhe lingase lidle umhlanganiso okhethweni. The fix for jobs is twofold. The first is making sure that we keep the lights on. I know load shedding is on holiday before the elections. It will return after that. And furthermore, we have to make sure that logistics, goods are able to move in and out. And thirdly, keep young people educated, because young people, if they are not educated, of the 90% of the people who are unemployed, of which majority are young people, they don't have a matric. We have to make sure that young people are educated to get through. Ibosa ithembisa ukuvuselela omasipala abanganakiwe kulesifundazwe uma ingase unqobe ukhetho. Isibalo sabantu abaphangalele ngenxa yokubhidlika kwesakhiwo ebesakhiwa eGeorge eWestern Cape sesinyuke safinyelela ema-34. Lokhu kuza emva kokudlula komunye wabagilwa obelaliswe esibhedlela. Umnyango wezemisebenzi unxusa amalungu emndeni yabagilwa ukuthi ababhalisele imali yesinxephezelo kanjalo nosizo lokubabuyisela emakhaya abo. Abahlali baseGeorge basabambe ongezansi emva kwesisithwakumbe. Kungokunje abapheli kwindawo yesehlo bambi bezise imithandazo. This thing has got repercussions for a long time for many people, but yeah, it's very good that they can go there to work through this, to be able to talk about this. People are talking about this,
And then we will also continue to pray for our city and the people of our town in regards of what had happened here, what had took place here. Inkokheli ye-EFF Julius Malema ebezogaya inkxaso yezonyulo kule ngingqi namhlanje. Uthabathe ithuba wayokuvela kwindawo yesehlo nalapho ethe abanini besakhiwo nonokontraki kufuneka bephendule. We are awaiting the outcome of the investigation, particularly on the approvals of building plans and whether building plans, because even before the construction takes place, the building plans must explain how and what type of equipment is going to be used to carry such a big building. Umalema ugqithele kwilokishi yaseThembalethu nalapho iqukumbele khona utyelelo lwakhe logaya inkxaso phambi konyulo kule nqila. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Gobasi eGeorge. Mbukeli sizibeka lapha ezehora lesikhombisa. Kusasa kuzobe kusagiya thina. Usale kahle.